Le ndaba yenu isafuna phansi. Thank you. Tshela amahewu unikeze ubaba nawe aqala amahewu. Mayigcwalise, mayigcwalise ngeke nike kahle kahle lapha kufanele bakubhekise. Tshela amanye amahewu. Ubaba maseyahamba simkhapha angisho. Uphi umfundisi? Webafu, webafu. Mayingekho unkosikazi wakhe mbambeleni. Khona ezaphela la. Khona ezaphela ke ijiki la. Hlala phansi. Ayikho into. Utshwala lobu sisabhela ngaphakathi. Ngeke sibukele. Ahambe isuku. Yaduma kwabo emagesini. Hey! Uzobambela umama. Uzobambela umama. Bese nibanika. Umama lo. Amaplate ayephi? Sibekwe amaplate. Then ke wena obambela umama. Ubambela umama. Uzobeka phambi kwakho cela lethe impahla. Ningamali. Singama bo. Ningamali. Singama bo. Ningamali. Singama bo. Singama bo. Singama bo. Singama bo. Singama bo. Amabovu. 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 Ningamali. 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 Amabovu. Khanyisile wo. Waqeda. Cela ungithathele isikhwama sami. Asikaqedi. Asikaqedi. Oh, baqeda. Asikaqedi. Asiqeda. Singobani? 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 Ayivula ngempela. Sacela manje uthathe lento yakho uyihlehlise ukwenzela uba bezodela. Hlehlani-ke manje, shoshani, shonani emuva-ke manje, hlehlani, shoshani emuva. Shonani emuva. Thank you. Susu, Susu, Uyazithwala uma. Zamzuza. Ishani bantu abamsilalela. Sicela ukudlula ke. Awuziphi ingane ehlabelele. Hlabelele lo. Hlabelele no. Abantu abafuna ukubuka ukuthi kwenziwani namanje Yeah. Besisazokhula emakhosini. Sowabingelele. Sivile ukuthi amakhosi asekhona. Siyabonga amakhosi. Isho uphinde emuva. Emuva. Amen. Sishawa isikhathi, sicela ukulokhu ukwenza kwenzele siqhubeke, into iningi. Abantu balami. Abantu sekufanele kudliwe. Ngoku-ke siyacela nje mhlawumbe ke kungaphinde kubuyeke uma ngaba sekuwukuthi sesenzile kwenzela ukuthi abantu badle. Siyaxolisa kakhulu. Siyaxolisa kakhulu. Sibe sicela nje ilokhunjana iyona inkundla lena ecelwayo. Njengawe Jesu wami, oh njengawe Jesu wami, oh njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami. Enkundleni njalo akekho njengawe wami, njengawe Jesu wami, njengawe abe njengawe nangothando, abe njengawe nangomusa, oh njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, abe njengawe nangomusa, abe njengawe nangothando, oh njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, abe njengawe nangomusa, abe njengawe nangothando, oh njengawe Jesu wami, Jesu wami, abe njengawe nangomusa, abe njengawe nangothando, oh njengawe Jesu wami, Jesu wami, abe njengawe nangomusa, abe njengawe nangothando, oh njengawe Jesu wami. Yes, siyaqala manje. Siyaqala ke bazalwane njengoba bengishilo. Sicela umama kamakoti. Cela umama kamakoti. Ngiyethemba ukuthi umakoti nawe uyeza, usesendleleni. Eza enkundleni. Umama kamakoti. Yabo babe ngibazamile makoti. Sesicele sicele kusaqhubeka kunjalo ngenxa yesikhathi, sicele umamkhulu uMandaba. Umakhulu uMandaba, umakhulu. Lesizukulwane sami. Umakhulu, umakhulu uMandaba. Makhulu Mandaba. Oh, ngena Noah. Nitholile? Umama wase Broken Mama wase Broken Snake. Mama wase Broken Snake. Sicela uzohlalela umama waseBrooklyn. Mama wase Broken Snake. Siyaphuthuma mama. Okay, usefikile umama? Okay. Engipha ama uMajokweni, siphuthume kumama uMajokweni. Mama uMajokweni, ngicela ukukubona. Uyeni mama. Jesu engipha, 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 ngipha. Yes, siyabonga. Saqhubeka bazalwane, saqhubeka nje, sibekezelelaneni. Size kutatomkhulu. Tatomkhulu siyamcela. Cela ubhuti uGugulethu notatomkhulu. UGugulethu. Siyamcela. No bhuti, sibafanele sibahlalise ey'hlalweni. Isitulo, isitulo, isitulo bazalwane, isitulo. Cela nisiphe izitulo. Cela ubhuti uGugu. Utulungelo. Ngoba simthole uGugu akafiki sezobaningi. Nansi abe wathi. Sicela ubhutulungelo emva kwabhuti uGugulethu, sicela ubhutulungelo. Kade ngalungela. Tata kaNomzana. Sicela uthindane. Tata kaNomzana. Sicela ubaba kaNomzamo bengakathathi. Baba Nomzamo. Baba kaNomzamo. Sicela ubaba Nomzamo setholile. Tata kaNomzana. Sicela uthindane. Thindane. Uthindane. Thindane, thindane. Tata mfana. Utata kamfana. Kamfana. Utata mfana. Sisi. Cela usisi Gunya. Gunya. Sicela kusisa uGunya. Mandaba yona. Emva kwesicelo uMandaba yona. Sicela uMandaba yona. Mandaba. Nangu Mandaba. Mandaba yona. Sicela utata kaNozibele. Alandele ukhodi. Tata kaNozibele. Isikhwama sakho ungasilahli khona uzokwazi ukuthi Tata kaNozibele. Uwe gogo. Noma ungasakubathi Tata kaNozibele. Ewe. Oh. Tata kaNomzana. Kodwa naye naye. Ukhoti. Tata Ukhodi. Hayi uthandi yena. Sicela u-anti uMandaza. Uthatha uMandaba. Anti Mandaza. Udala, sicela udala. Cela udala. Mandaza. Oh. Udala. Uthi usilungisele yona le. Uthi usilungisele. Uthi usilungisele. Uthi usilungisele. Qinisela. Ugogo kumasi. Masikodongo. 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 Nje kukhona. Kwakumandaba. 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 Uthule nje wena noma bethini, uthule nje wena noma bethini, uthule nje wena noma. Usuku oluhle kakhulu namhlanje, sizizwa sithobekile kakhulu ngoba njengenkosi yesizwe saseNhlangwini bengize la ukuzoqedelela amalobolo ami engangiwaqalile kwaSibeka. Imina engabasukela ngathi cha, sengibona intombi khona. Siyazi ukuthi amakhosi alobola emakhosini, kodwa uma khona intombi oyithandile uyilobole. Njengoba kwaSibeko siyakhumbula ukuthi akukhona ebukhosini, kodwa sikwazile ukuthi silobole khona thina sisuke ebukhosini. So njengamanje besizokwembesa, base bethi bona cha, ngeke nembese singakamkhulisi umntwana. Siyafisa ukuthi umntwana wethu simemule kuqala and then ke bese nina njengamadlamini yasembesa. Lokho ke asikwenzi sodwa as umndeni wakwaDlamini, kodwa isizwe siba ingxenye ngoba siyasihola isizwe. Mina ngiyinkosi yena uNdlunkulu, so isizwe singenelile. Njengoba ubona kugcwele iy'nkumbi ey'ngaka zabantu la, ingenxa yokuthi isizwe sonke sithe cha, nathi asisali ngemuva, siyafisa ukuthi sibe ingxenye inkosi yethu uma ilobola. Intanga yami yangishaya ngama-2K. Into engiyithanda ngawe kuthi azazi ufunani, thaya wami nomoya ayawuthuthwa abangani. Manginawe khitha inhliziyo, cela kungalikhiphile edliso shebo zamfina nempito, mangithinta khuphukile ibhido kudloshu cross ibord yeswati yolobola mase susha kuyoqoza impela. Hayi, umthakathi uyozonda madlamini njengoba sizile imnyama nenkomo zayo buhle bunje buhle bendawo wawawa sabuso somhlobo. Okwami nje ukujabula kukhulu kakhulu, angikwazi ngisho ukusho ukuthi kangakanani, angazi uba ngingathini, but usuku lami luhle namhlanje lukhulu. Ngiyayibonga inhlangwini, inkosi yesizwe, ngokuthi ikhethe mina, izokhetha kulo muzi wakeMabheseni. Kungijabulise kakhulu naloko, kodwa nje ngibonge amasibalukhulu ewonke, ngibonge inhlangwini iyonke, ngibonge umzi wasogweni uGode Straight, ngiyawubonga umuzi wasemuzi wabantu municipality, isizwe sala enhlangwini le engikuyo inhlangwini, ifamily yami, ifamily yonke, ama-friends, omakhelwane. Angazi ngingabala ngithini na, but nje ngidlulisa ukubonga izimbali zesizwe, ngingeke ngize ngizikhohlwe zona, izinsizwa zesizwe ngeke ngize ngizikhohlwe nazo. Ngiyabonga kakhulu abazali bami, amakhosi bekuphumelele, ngisho amakhosi la ekhaya bekhona ondlunkulu nabo nje ngithi ngiyaba-recognize, ngiyabonga. Ngibheka.